Yabafowethu sanibonana uPhungalenja lo ongazwana namasimba. Bafowethu sacela uthatha leli thuba namhlanje ke ngibonge. uMthandeni uMfowamanqele izinto azenza phesheya le emazweni asentshonalanga. Cha. Inkunzi Mfowamanqele inkunzi mfowethu. Uyabona umuntu menza into ezinhle kumele anconywe bafowethu abongwe futhi ngoba yasiphakamisa sikhanda. Samaciko nje siAfrika. Kahlahle umele isizwe simnyama isizwe sabansundu. Yebo le nto leyo. Isizwe sasempumalanga. Siyabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akubusisa ngathi akunikeza amandla kuvuleke nalapho ungacabanga kungavuleka khona. Yebo le nto leyo. Siyeke nje ukudlala nokuqebhana nanani ngoba vele maskandi mnandi ngezitha. Kodwa into yenziwa uMthandeni bafowethu inhle kakhulu. Kusho ukuthi la kuyasebenza kuMfowamanqele. Ngeke kuhamba amazwi angaka kungasebenzi kahle la. Bafowethu ngasho mina ngithi umsebenzi kaManqele uyabonakala, umsebenzi kaMthandeni uyabonakala kakhulu. So bafowethu ningamthathi kancane umuntu okwazi uhamba amazwe awela ulwandle umuntu ahambe amazwe namazwe enza umsebenzi wabantu abamnyama, umsebenzi wesintu, umsebenzi ukuphakamisa izwe lakithi, isizwe sonke esimnyama, hayi South Africa kuphela kodwa isizwe sonke esimnyama. Uyayibona into leyo, umuntu onjalo bafowethu unzima kakhulu, ungamthathi kancane. Ngibonge bonke nje abaculi bamaskandi ngoba uMthandeni ngeke azabe la khona manje eyedwa. Ngibonga bonke nje abaculi bakithi abamaskandi, wonke umuntu ongumthando womculo eAfrika. Nisimele bafowethu kakhulukazi uMfowamanqele njengamanje uyena umuntu ohamba phambili ukusimela siyizwe simnyama. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga akusebenzeke lokho nani nenze umsebenzi ebonakalayo. You understand? Nenze umsebenzi ebonakalayo bafowethu nizoya phesheya. Siyabonga kakhulu uMfowamanqele, uNkulunkulu akubusise ubuye uphila. Kodwa lokugcina ke into engiyifuna kuwe weMthandeni, ngifuna ukuthi uma ubuya phesheya uMthandeni uMfowamanqele, ngifuna ubuye ukukhuluma lesilungisa phesheya. Yeah. Esithi yo man, fuck man. Yeah, ngifuna ukuthi umfika lana usithukele uhulumeni. Uthi yeah, fuck you Mr President, yo man. Uyayibona lento leyo. Uyeke kubuya lapho ukhuluma isiZulu. Asifuni leyo nto. Sifuna ufakazi ukuthi uphesheya ngempela. Ngokuthi umbuyele ungancenge ngempela manje. Uthi yo man, fuck you man. Uyayibona lento leyo. Number 1 ukuze siququzeleke siyisizwe simnyama. Yeah. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anigcine nonke bathanda bamculo maskandi, bathanda bomculo wamaskandi. uNkulunkulu anibusise njengoba sabanye abantu ababukela abacula abaphezulu abafana noMthandeni kanje. Siyayibona lento le. So siyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyafuna ukuba mude kakhulu.